Every morning I make sure ukuthi nginikeza izwi ekseni ngoba a verse a day will always chase the devil away. As you are starting your day, getting ready to go to work, nanti izwi engicela uhambe ngalo throughout the day. It's found in the book of Isaiah 40 verse 31. Kepha abamathembayo uJehova bayathola amandla amasha, bayakhuphuka ngamaphiko njengeinkozi, bagijime bengakhathali, behambe bengaphela amandla. Abanjani labo abamethembayo uJehova? Kunezinto ezenzakalayo ukubona kubantu abamethembayo uJehova. Kuthiwa uma labo bantu bemethemba uJehova, uJehova ubanikeza amandla amasha, ebenze futhi bakhuphuke ngamaphiko njengeinkozi, abenze futhi bagijime, ekugijimeni kwabo bengakhathali, behambe futhi bengaphelelwa ngamandla, ngoba basuke benza into eyodwa yokuthi bemthembe uJehova. Make wamthemba kuJehova, kunezinto akazenzayo empilweni yakho. Namhlanje ekseni mawuzizwa ukuthi uphelelwa ngamandla endleleni, mawuzwe ngathi uphelelwe nayisizathu sokuphila, mawuzwa sengathi izinto zikunetha ngamandla, izinto azihlangana empilweni yakho, ngicela ungenze lento eyodwa, uvela uthemba uJehova kukhona konke. Uthemba uNkulunkulu ukuthi uye ozokulwela, uye ozokhambela phambili. Uthi ke laba bamthembayo uJehova kunamandla atholakala kuye. Uthi abantu sebevala amehlo beyitshela ukuthi ngeke usaphunyuka, bethi soke sibone ukuthi kule ndaba uyodlula kanjani. Kade zama ukuphunyuka, kodwa ke la usefike kwangqingeje ngeke aphenduke, ngeke aphumule, ngeke aphumelele, ngeke akwazi ukudlula. Kusho ukuthi basho kumuntu othemba uJehova, ngoba othemba uJehova noma eseshayeke kangakanani uyathola amandla amasha. Ebonakala evuka sekuvalwa amehlo, ebonakala ephakama sekuthiwa ngeke asadabula lapha, abonakala evuka emanzini amaningi enyuka, ngoba usuke wamethemba uJehova. Bese kunikeza amandla amasha, kwenza ukhuphuke ngamaphiko njengeinkozi. Noma kunemimoya ephambana nawe, kodwa ngoba uthemba uJehova uyanyuka. Imimoya esuke iphambana nawe iyona esuke ikusiza uku-elevate kuyise phezulu kakhulu, ngoba ukhozi malindiza, the more kunemimoya eblower against ukhozi, yiyo kumoya lokho lwenza ukuthi liphakame kakhulu. The more umoya ushaya ngamandla, it's the more lizoke liphakama luya phezulu kakhulu, ngoba the more ama-attacks enyuka iwona ngama-stepping stones akho, athi mayefika shake them off and step up, unyuka uye phezulu. Banjalo abathemba uJehova, zithi zifika izine kube yizona abayisebenzisayo ukuphakama, beye endaweni engcono, beye ezingeni eliphakeme, ngoba basuke bathatha isinqumo nje sokuthi sizomthemba uJehova, bese banikeza amandla amasha. Uxakeka isithi ukuthi badlule kanjani laba, kanti benza into nje enamandla yokumethemba uJehova. Thiwa bayakhuphuka ngamaphiko njengeinkosi. Yabona ke ayikho inyoni ekwazi ukundiza idlule la kwilevel la khona ukhozi lifika khona. Ezinye ziyandiza ukuthi mase kufika kuma levels athile emkhathini bese ziyahluleka ukuqhubeka, kodwa lona bese liyanyuka liyaphezulu. Banjalo ke abathemba uJehova, zithi masibanethi izinto bese beyanamathela bekhuphuke njalo. Zithi noma ifika izinto kodwa baqhubeke bakhuphuke, noma zibanetha kodwa baqhubeke bakhuphuke, noma sekufungiwe kuthiwa ngeke bedabule lapha kodwa baqhubeke bakhuphuke, ngoba benza into yokuthemba uJehova. Noma udokotela esekhulumile wabhala incwadi wathi unezinyanga ezu6 zokuphila, kusho ukuthi batshela umuntu othemba uJehova bese vele enyuka phezulu, benyuke beqhubeke nokuphila. Noma sebethe abantu umntwana wakho ngeke saphunyuka ke la, kusho ukuthi batshela umuntu othemba uJehova bethi ngiyamazi umhlengi wami ukhona, esengivivinyile ngiyakuphumba nginjengegolide, ukhuphuka unyuke njengokhozi uye phezulu. Ngoba bemthemba uJehova babambeki, abavimbeki, abavaleleka abathemba uJehova. Kuthiwa bayanyuka ngoba bathola amandla amasha, bakhuphuke ngamaphiko, bagijime bengakhathali, ngoba khona amandla atholakalayo ekumthembeni. Bengathi namhlanje kusene mthembe ngesimo sakho, mthembe ngempilo yakho, mthembe ngakho konke odlula kukhona. Ubanikeza amandla amasha. uNkulunkulu akakunikeza amandla namhlanje. uNkulunkulu akakunikeza amandla kulezinto ezikhalisayo, akusula inyembezi. Lezinto eziphambi kwakho akakunikeza amandla uNkulunkulu udlule kukho. Lezinto ezishaya umndeni wakho uNkulunkulu akakunikeza amandla udlule, unqobe lemthandazo kade uyithandaza ubone ngaphenduleka. uNkulunkulu
akakunikeza amandla. Lezi zinto ofuna zenzeke ubona singenzeki isidileya, akakunikeza amandla uNkulunkulu ume. Awuzukufela la wena, awuzukuphelela la. Lesimo sibona uzodlula kusona uNkulunkulu wethu esimkhonzayo. Akakunikeza amandla namhlanje uphinde uphakame uye phezulu. Mega Grace on Vuma FM Adult Radio for the Young at Heart. Share with us your verse on Facebook.